Bafethu, khona umkhulu la engimtholayo manje la. Umkhulu ba undlozi. Ya. Kade ngagcina vele ukubagijimisa, hayi. Ake ngimgijimise ke lo ngifuna eyephindelele gospala Shoprite. Sabo. Kedlalani kunjani? Khona njalo. Sikhona. Hey, ngiyakubona lapha mkhulu engathi uyasiza. Unjalo. Ukephi umkhulu nokuhlala? Sethekwini wena ukephi? Kwangcono ke nami ngisethekwini. Alright. Umkhulu uyenze kanjani? Udinga usizo. Ufuna imali mina mkhulu, ngiyabona ngathi uyakwazi ukukhuza imali esheshayo. Uye kwenziwe kanjani? Mhlawumbe umkhulu engangichazela. Alright. Yebo sengikhona ke manje. Hayi okay mkhulu, ngikulalela ke mkhulu. Awungichazele ukuthi kuye kwenziwe kanjani. Wena udinga enjani khona imali engena esikhwameni, engena endlini. Ikhona enye ingena ku-account yakho. Hayi noma ingangena kwi-account. Ku-account ngidinga igama nesibongo. Oh yeah. Igama nesibongo. Ne-phone number eripothayo ku-account yakho uma ungena imali ku-account. Oh. Nemali yokungikhanyisela uqala umsebenzi kuyadipenda kuwena udinga amamiliyoni amangaki. Then ngikucharge inkanyiso wena. Mhlawumbe mengithi ngifuna u5 million imalini. 1.5 imali yokungikhanyisela. Kwenziwa uye wenze kanjani? Ngiqala ngokukhanyisa kuqala then bese uqala umsebenzi. Isikhathi wena usendile ukuze ngisendele ama-details akho e-account nebhenki. Imali leyo yokungikhanyisela then after 30 minutes imali yakho iyangena ku-account. Then ukuthi imali singenile. Hayi. Yebo kunjalo. Awushuthi hayi komele ngivuke kusasa ke ngihambe ngiyifaka le mali. Uthe 1.5 u5 million. 5 million imali uyisenda ku-account yami. Awunakhoza noma ngizokufakela esipha kulungile. Ayikho inkinga mawufake. Noma ngiyifake eShoprite ngoba vele la kuno Shoprite. La ngikhona ke. Ngizobona. Manje asikwazi ukuthi mhlambe sibonane mhlambe. Ukubonana kwami isikhathi sokuthi uyikhiphile imali ize ngiyigeze-ke sohlangana ngasathi nawe usethekwini la. Uyigeze kanjani manje? Uyigeze ukuthi ingabi nezinto eziningi yabo. Kodwa lokho sokhuluma kahle masiwenze. Noma sengifakile le mali. Ngoba ngithi uma uthi isingenile kuwena. Kube nenye into ukuyigeza ukuthi ingasolakali ukuthi uyithathe ukwenzekalani ngabona. Hayi ngizwa kahle ke ba. Uthe ubaba uNdlozi. Udlozi lo. Undlozi. Udlozi. Udlozi. Hayi ngiyakuthemba kehlala mase bedlale kakhulu ngama abantu hey. Ngiyabona la uFacebook abantu bazenza. Abantu abakwazi ukwenza imali kanti cha lutho. Ilaba gangayo nje. Hayi ake sithi ke hayi into yakusasa ke mkhulu. Ngizovuka mina kusasa ngenze mhlawumbe ngihambe ke ngiyoyifaka le mali le. Alright. Sokhuluma kusasa. Hayi okay kulungile mkhulu ngiyabonga. Alright, ngibonga. Okay, afethu. Niyazi ke yabona ekade vele ngagcina ukubagijimisa, ngizomgijimisa nje lo njengenjwayelo. Nina nje qhubekani ngifollowe. Ngiyeza no part 2 kusasa. Sendele inamba eyilongo niyalazi udaba. Danko vala wena lapha.